kunezinto othola ukuthi kufanele ukuthi zenze, kufanele ukuthi zilungise, kodwa ongeke ukwazi ukuthi uzilungise lezo zinto ekufanele ukuthi zilungise. Kunezinto ongakazenzi okanye ongakazilungisi ekufanele ukuthi zilungise. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewethu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele lwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina banganodume ehlezi kaMenzi ngeimpunga yesintu. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli waKambanjwa, impunga yesintu. Kanti insizwa zembiza ngonduna kaNdaba, untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isona esincane saphuma ehlathini kuseni ngobvisa kuvuthulwa ngoba sigcela amabele. Ngikholwa elikholwa ngenhliziyo engabanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhe lathi ngihamba litheselo strathi ngaha. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Kuhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sichushisane nje lapha nalapha. Sifundisane ukuthi isintu sethu sithanda umuntu ohamba ngayiphi indlela, okhokho bethu babehamba ngayiphi indlela. Angifisi ke namuhla bafethu ukuthi ngigeqa amagoli. Kunabantu abaningi sebeke bafika kumina ngeimpunga yesintu. Athi umuntu impunga yesintu mina ngithema ngihamba ngathola ukuthi ngazalwa ngembethe ngayembula ingubo kodwa umehluka nguboni. Lalela. Kuzokwenzeka uthola umuntu akulekelele ekutheni yembula ingubo umehluko ungawuboni. Kungeve ukuthi lo muntu okade kwembula ingubo ingoba eshaya eceleni, cha anginjani. Kuzokwenzeka futhi umuntu akwembula ingubo izinto zihambe kahle eshaye khona. La ngifisa ukuya khona ngifisa ukuye ekutheni uzoyembula ingubo kanti ukuyembula kwakhe ingubo akakafanele ukuthi yembule. Awuboni wena umehluko phezulu kwempilo yakho usugxeka lo muntu okade kusiza makade kukhona umuntu okade kusiza. Usuyagxeka wena ugxeka isiko okuthi lento lena into engekho vele ngake ngezwe kuthiwa ayikho vele lento. Kanti wena wenze into efanele ngesikhathi engesona. Kunezinto bafowethu nodadewethu ekusuke kufanele ukuthi zenze kodwa kungafanele ukuthi zenze ungakazenzi lezi kufanele ukuthi zenze kuqala. Angazi noma ngizwakala lezi. Kunezinto othola ukuthi kufanele ukuthi zenze, kufanele ukuthi zilungise, kodwa ongeke ukwazi ukuthi uzilungise lezo zinto ekufanele ukuthi zilungise. Kunezinto ongakazenzi okanye ongakazilungisi ekufanele ukuthi zilungise. Ngisho ukuthini mangisho njalo? Kunomuntu uthola ukuthi wazalwa embethe. 1. Uma azalwa embethe lo muntu unesiphiwo futhi sabantu abadala. Uma nesiphiwo sabantu abadala lo muntu futhi akabikiwe ekhaya. Uma engabikiwe ekhaya ithongo kodwa selikwazile ukuthi kube khona izinto ezinhle elimenzela zona. Akabonganga ekhaya. Wena usuzokwenza njani? Usuzokwembula ingubo. Uyabona wena ukuthi kufanele ingubo yembule. Kodwa kufanele ukuthi ingubo yembule ungakabikwa. Akufanele ukuthi ingubo imbulu ungakasemukela isiphiwo sakho sabantu abadala. Akufanele ukuthi ingubo yembulu ungakalibongi ithongo ezintweni ezinhle likwenzela zona. Kodwa wena usuqala ngokuzokwembula. Uqala ngokugcina esikhundleni sokuba ngabe wenza njani na? Uqala ngokuqala. Okusho ukuthi wena lokho oqala ngako uqala ngokugcina. Ingakho ke nethongo nalo lizogcina ukuthi likwenzele lezi zinto sokuzilindele mawuzokwembula. Ngoba nawe uqale ngekufana ngabe ugcina ngako. Washiya ekufana ngabe uqala ngako. Awukwazi bafowethu ukuthi ungathi ungabikiwe. Lento ngihleze ngiyisho lento. Ungathi ungabikiwe usuzokwembula ingubo. Yebo kusubikiwe kodwa manje ithongo kunezinto eselikwenzele zona ezinhle. Awukwazi ukuthi uzoqhamuka usuzokwembula uthi mase wembulile usufisa wena ukuthola iziqhamo ezinhle kodwa ithongo ungalibongile kunezinto lezi elikwenzela zona. Nalembuzi le ozokwembula ngayo amandla alithongo.
wena uzokwembulela ukuthi lezi zinto ezinhle abakumbathise zona okanye abakuphathele zona zenzeke kodwa wena ukwazi ufike phakathi kwekhaya uthi ulethe isithebe uzobonga ethongweni ukuthi liyakwazi ukuthi likuphi imali liyakwazi ukuthi likuvikele liyakwazi ukuthi likwenzele izinto labe ngiya khona ngiyakubona abantu abazalwe bembethe musu ukuthi ngoba naku manje usutholile ukuthi wena wazala wembethe ususukuma ngaso leso sikhathi usufuna ukwembula musu ukuthi ngoba naku usutholile ukuthi wazala wembethe ususukuma ngaleso sikhathi lo muntu othole kuyena usuthi akakwembula ingubo uzokwembula kanjani ingubo akwazi uhlabe ngisho imbuzi ngisho inkukhu ethongweni lakho uthi ngiyabonga izinto ezinhle engenzela zona unesiphiwo sabantu abadala awusemukele unesithunywa awusemukele awusiphakamisile kodwa wena ulindele ukuthi mawembula ingubo kufanele kube khona iziqhamo ezinhle wena uqala ngento ekufana ngabe ugcina ngayo kufanele ngabe kuqala uqala uyabikwa umukele isithunywa sakho usiphakamise ubuye uzobonga ethongweni ngoba likukhulisile ithongo nakupha amandla ukuze nalo kuzoba lulo ukuthi ke uma lengubo lena oyembethe ihamba nezinto ezinhle kube lulo ukuthi bakudedelele izinto ezinhle ingubo zobuye embula iziqhamo ezinhle ngeke uzithole ngubeni oyembethe kodwa iziqhamo ezinhle uzozithola ethongweni ekuyilona la kwembathisa lengubo yingakho ke kufanele ukuthi ungagcini ngento ekufana ngabe uqala ngayo ngokwasethongweni uma kuukuthi sewabikwa phakathi komuzi wakini khumbula phela ukuthi njengosukhulile ungaka nje uzokwembula ingubo ithongo likuphila amandla nalembuzo uyithenga ngalamandla lawa ithongo likuphewa yingakho ke kubalekile ukuthi uqala usondele kulona qala ithongo uzozibhuduzela amagabadi ubonge kulona ithongo ukuthi nina bosibanibani nayi imbuzi ngiyabonga ngibonga izinto eningiphe zona ngibonga umsebenzi ngibonga ukukhula ngibonga lokho nalokho ngenkathi ithongo liqala lijabula ngokuliphonsela kwakho ungenhla lizobe selemukela lona ngezansi usuzothi ke manje usufika emagcekeni omuzi wakini usuzokwembula ingubo isiphiwo abantu abadala abakunikeze sona ususamukela isithunyo naso usukwazile ukuthi usiphakele lokudla esikudingayo sona wakwazi ukuthi ithongo wahlaba imbuzi phakathi kwekhaya wabonga ayisekho into wena esizathi masikubuka sibone ukuthi iyakhaleleka lento kuwe ukuthi yenze usuyayembula ke manje ingubo ithongo ngokwembula kwakhe ingubo izinto seziyaqala manje ziyenzeka seziyakhanya manje izinto ithongo seliyakwazi ukuthi likunike ngoba nawe uyakwazi ukuthi ulinike uma ithongo ulenzela kancane nalo lizokwenzela kancane kodwa umulungisela izinto ngeqiniso nalo liyakwazi ukuthi lenze izinto ngeqiniso phezulu kwempilo yakho yingakho ke kubalekile ukuthi ungathi mohambile wathola ukuthi wena wazala wembethe usugijima uyombula ingubo uqala ngento manje ekufanele yona ukuthi yenze kodwa engafanele ukuthi iqala ngayo ngoba kukhona izinto ekufanele uqale kuzona ngaphambi kokuba wenze njani na wembula ingubo yingakho ke manje usuthi usibanibani wangembula ingubo kodwa umehluka ngokuboni ingoba wena wasuke wena wajaha into engafanele ukuthi ijahe kufanele ukuthi uqale udlule endaweni ezithile kuqala nawe ke umuntu osutholile ukuthi lo muntu wazalwe mbethe musu kujaha kombula ingubo kodwa into ekufanele ukuthi yenze qala usicubungule eqala isimo sakho ukuthi ubikiwe ekhaya uma intombazana ukhulisiwe yini njalo njalo ngoba phela usekwenza lokhu semdala kunesigaba ezithile sekufana ngabe udlulile kuzona useke walibonga yini konithongo la kubo ngokumenzela izinto ezinhle njengoba esezofuna izinto ezinhle kulona ithongo angageqa amagula abafowethu ngoba ngemuki uma ukuthi uyafisa ukuzohlala phansi nempunga yesintu ikunikeza umhlahlandlela ezintweni eziningi ezithinta isintu sethu woze mphelandaba wempunga yesintu sizohlala phansi sixoxe ngikuhlahlela indlela makukhona umsebenzi ofuna ukwenza sokutshela thina ukuthi lo msebenzi kuzube impumelelo kufanele ukuthi uwenze kanje impunga yesintu ke bafowethu ayihloli uma uze kuyona usungezile ukuzohlola kodwa usukuzoxoxa nayo uzobe kudaba phezulu kwetafula bese yona impunga yesintu iyakuhlahlela indlela ukuthi lento ilungise kanje nakanje nakanje isikhona ke bafowethu nencwadi esizibhalayo ziyatholakala ezitolo zakwa Adams uma useMaritzburg uyazithola naseThekwini
uyakwazi ukuthi uzithole. Uma kuukuthi ukude nale ndawo sike sikuthumelele zona, ushayela zona inombolo lezo ozibonayo, senze isiqiniseko zokuthi siyafika kuwena qathatha. Asibonge kakhulu abafuni ngoNobuhle umfanekiso oqoshiwe. Siyacela unudlise na kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga Hey,